Ngiyanibingelela egameni laNkulunkulu omkhulukazi wasebuhleni bamaNazaretha, uShembe unyazi lwezulu oziqu zinhlanu. Angiqale ngibonge esaphotheni maNazaretha ebuhleni nonke abathanda unyazi nabangewona unyazi kodwa abamaNazaretha. Namhlanje ngicela ukubheka noma khona iy'hlabelelo ngicela ukuyichaza ezisinyelwa ngokufana. Kodwa zithi noma zisinyelwa ngokufana, uthole ukuthi kunamagxalaba aswaphekile phakathi nendawo kuley'hlabelelo, kodwa zona zisinyelwa ngokufana ncamashi. Kodwa angiphinde futhi, kodwa uthole ukuthi phakathi kuney'gaba ezisesenta, ngabe isigaba sesibili, ngabe isigaba sesithathu. Uthole ukuthi kwesinye isihlabelelo isigaba sesithathu sesesibili, kwesinye isihlabelelo isigaba sesibili sesithathu. Zikhona iy'hlabelelo ey'njalo ezisinyelwa ngokufana ncamashi, kodwa uthole ukuthi kuney'gaba ey'swaphekile esiswini sey'hlabelelo. Uthole ukuthi kunomuntu okabuza ukuthi lesihlabelelo thobani sinyelwa njengalesi, kodwa ngabona kwenye indawo igxaba lokuqala lisinyelwa ngokufana, elesibili langasinyelwa ngendlela ejwayelekile. Uthole ukuthi mhlawumbe kuthathwe lesithathu lenziwa unamba 2, kwathathwa lesibili lenziwa unamba 3, ukuthi leyo nto yenzeka kanjani. Leyo nto-ke ihlukene kabili kanje. Ngizothatha isihlabelelo sakubona kuphakama, isihlabelelo 6. Isihlabelelo 6 sinamagxalaba awu-4. Elokuqala sakubona kuphakama, sakubona Judeya. Elesibili babekephi? Abafowethu ababethunyelwe kubo. Elesithathu babalekile bakushiya baqoshwa umngcwele. Elesine noma elesi-4 angeni sona kuwe kona sona usini. Mese ngigcumela esihlabelweni sa-57 noma isihlabelelo sa-124, kodwa ngicela ukubheka u-57 ngamabomu. Esilesihlabelelo sifuna indlela eya ekhaya. Yabona uma ubheka lehlabelelo, isihlabelelo 6, isihlabelelo 57. Muthi sakubona kuphakama, isigaba sokuqala leso. Ngala kwisihlabelelo 57, muthi sifuna indlela ekhaya, nakhona isigaba sokuqala leso. Isihlabelelo 6 sakubona kuphakama, isigaba sokuqala. Sekuyisihlabelelo 57 sifuna indlela ekhaya, isigaba sokuqala. Ley'gaba zombili zinyelwa ngokufana ncamashi, ayikho into eyomehluko kuyona. Mese siya kusihlabelelo sakubona kuphakama, siya khona esigabeni sesingaki? Sesibili, esisubabekephi? Abafowethu. Lapho-ke ilapho sokusuke soqala suphakamisa ihawu, uye phambili, lehle ihawu, ushaye uvale, livuke ihawu, ushaya uvale. Ubuye futhi ubuyele esayidini, liphakame ihawu, lehle ihawu, ushaya uvale, uphinde ushaya uvale, ububheke esayidini futhi liphakame ihawu, ugide uphenduke, nakhona uphenduke ushaye uvale. Sesiyobheka manje isihlabelelo 57, igxalaba lesibili. Esihlabelweni sa-57, igxalaba lesibili, ngicabanga ukuthi lithi kuJehova inkosi yethu. Nakhona ngifuna ukuyichaza khona. Angithi yabona ukuthi usakubona khona kusobabekephi abafowethu kuphakama ihawu. Ngale 57 sekuthiwa uJehova inkosi yethu, kodwa igxalaba lesibili. Ilo nto engiyichazayo, ngala kusakubona kuphakama kuthiwa ubabekephi abafowethu kodwa kuphakama ihawu. Ngala ku-57 sekuthiwa uJehova inkosi yethu, aliphakami ihawu, kodwa ufike ushaye ichilizi. Igxalaba lesibili lelo. Mese uyaphenduka futhi uyesayidini uyashaya kanjalo, ucishe uphenduke uzuvale nakhona. Igxalaba lesibili lelo. Angithi uyabona manje ley'hlabelelo ziyafana, kodwa ukulandelana kwey'nhlamvu zey'hlabelelo mese yisinelwa. Kukhona kwesinye isigaba sesithathu sesibili, kwesinye isigaba sesibili esesithathu, kodwa iy'hlabelelo ziyafana ncamashi. Asiqhubeke-ke siye kuyena esakubona kuphakama, sesibheka isigaba sesithathu, lesi babalekile bakushiya baqoshwa ubungcwele. Ngala kwisihlabelelo 57 sesingena kwikhorasi yakhona, sesithi indlela eyekhaya. Ngala ku-57 angithi uyabona isigaba sakhona sesithathu sifana nesigaba sesibili kusakubona kuphakama.
esesibili kusakubona phakathi isigaba sithini sisubabekephi abafowethu. Kodwa la ku-57 isigaba sakhona sesithathu siyisigaba sesibili ungasilikanisa nosakubona kuphakama. Ziyafana ley'gaba kodwa ngala 57 umehluko ukuthi isigaba sesibili kusakubona kuphakama, ku-57 siyisigaba sesithathu. Isigaba sesithathu ku-57 siyisigaba sesibili kusakubona kuphakama. Angazi noma nayizwa into engichazayo kodwa ihlabelo zisinela ngokufana ncamashi. Asigxumeke bese siya kusakubona kuphakama isigaba sesithathu lesi sisubabekephi abafowethu. Sibuye siye ku-57 isigaba sesibili lesi kuJehova inkosi yethu. Buka-ke manje la ku-57 isigaba sesibili lesi kuJehova inkosi yethu kusakubona phakama sisigaba sesingaki, sisigaba sesithathu kusakubona kuphakama. Kodwa 57 sisigaba sesingaki, sesibili. Angithi siyabona manje kusakubona kuphakama isigaba sesibili, ku-57 isigaba sesithathu. Mase kuthi isigaba sesithathu ku-57 kusakubona phakama isigaba sesibili. Kodwa le hlabelo zisinela ngokufana ncamashi. Umehluko ukuthi khona isigaba esithathiwe ukuthi isigaba sesibili kusakubona kuphakama, ku-57 sisigaba sesithathu. Kanti isigaba sesithathu ku-57 kusakubona phakama sisigaba sesingaki, sisigaba sesibili. Mase kuthi isigaba sesithathu kusakubona kuphakama ku-57 sisigaba sesibili. Yezwa leyo nto. Mase kuthi ku-57 isigaba sesibili kusakubona phakama sisigaba sesithathu. Ngani ngibangcwele ngiyabacacela. Mase kuthi-ke iy'gaba zakhona-ke isigaba sesine ku-57 nesigaba sesine kusakubona phakama-ke ziyafana ncamashi. Awukho umehluko lapho usuke utelebhela khona. Kodwa kuyenza kwesinye isikhathi uthole ukuthi uzohlabela isihlabelelo 57 ngicela ngingazi isifoni mfowethu ngoba ngizoyiphosta ku-YouTube le video. Okay, besisaye ey'makethe encane kodwa sesibuyile. No, bengithi-ke lana-ke kuyenza kwesinye isikhathi noma uyoqondana nesinye isikhathi uthole ukuthi kuhlatshelwe isihlabelelo 57. Uhlabele afika sifuna indlela ekhaya, meqeda kusifuna indlela ekhaya mase yajomba ayi kwi-chorus as indlela eya ekhaya. Mase buyela back kuJehova inkosi yethu. Yayizwa into engisho, mase buyela back futhi kwi-chorus. Kwesinye isikhathi kuya ngomhlabeleli ukuthi uhlabelele kanjani. Kodwa ngokomthetho wenqubomgomo yomgidi isihlabelelo kufanele silandelane exactly njengoba sinjalo. Ungabe ujombe omunye ulayini uye kulowa layini ubuyele back kulo layini. Ngokomthetho isihlabelelo inhlamvu zesihlabelelo kufanele uyilandelanise njengoba zinjalo esihlabelelweni. Kodwa sekuyenzeka nangaleyo ndlela akukho wrong lokho, ku-right nakho 100%. Okwanamhlanje ngithi angichaze lokho. Zikhona futhi ezinye izinto ukuhamba kwesikhathi engizolokhu ngihamba futhi ngiyi-check-a ukuthi emgidini kuhamba kanjani. Angiphinde futhi ngicacise le ndaba le. Yabo njengoba ngikhuluma ngomgidi la akuve ukuhlambe mina khona mhlambe engcono kunabo noma mhlambe ngifuna ukuveza ukuthi ngisekangakanani noma ngihlakaniphe kangakanani emgidini. Cha, anginjalo. Ngoba kwesinye isikhathi kube khona abanye abantu abangi-attack-ayo engathi manje mhlambe mina angisona nami isazi somgidi kodwa siyacathulisana. Angiphinde futhi ngikuveze ukuthi noma ubani onolwazi lomgidi anga-upload amavidiyo ku-YouTube. Umhlaba wonke usizakale ufunde umgidi wonyazi egameni lonyazi. Ngabe ukwazi ukugida isikotshi, ngabe ukwazi ukugida injobo, ngabe ukwazi ukugida isikhihli, ngabe ukwazi ukugida uZulu ngendlela ehlukaniswa ngayo inhlobo yemgidi. Yilawo mazwi ngifisa ukwasho ukuthi noma ubani owazi umgidi aka-upload umgidi ama-Nazareth afunde umgidi wonyazi emhlabeni jikelele. Angingeke ukuthi kube khona umuntu ozokhu ecofana nami. Yabo, i-wrong leyo nto leyo ngoba nami lokho engikwenzayo ngakubona kwabaphambili kwenziwa. Manje nizoba khona nje khona insizwa eKhenani engiphoqa kabi yathi manje indaba ukusenzela amavidiyo nge-Android. Ngizoyithatha mina i-Apple ngisasaphi mina ifoni ye-Apple. Nanhla isuthi hayi ngaphoqa kodwa ngikho-ke lapho. Ngisekutheni ngicela sihloniphaneni, sifundisane umgidi kaShembe, singabukelani phansi. Akekho la ungcono kunomunye, akufuna ukuveza thina mhlawumbe usina kangakanani. Kodwa sizocathulisana emgidini. Izedeleli siyeke sifunde umgidi kaShembe. If ubona ukuthi khona le ngenzanga khona kahle, angiphinde ngicacise le nto. Uma ubona khona
le ngingenzanga khona kahle ngokomgidi musu ungi-attack-a. Into ekufanele uyenze kufanele ukuthi Thobani la angibonanga kahle, le ngingabonanga khona kahle nawe mase wenza ividiyo yomgidi uyi-upload-e babone abantu sihlalo sihlahlelelwa kanjani, ngoba akungisizi mina ukuthi ungisole kodwa ekugcineni into ongisolelayo yona wena uyilungisi, uyangisola nje kuphela. Uma ukuthi uyangisola angenzi kahle, yenza ividiyo nomgidi uyi-upload-a, akekho umuntu onqatshelwe. Ungene ku-YouTube uma ungakwazi uku-upload-a ungithinte ungibuze Thobani u-upload-a kanjani, ngizokutshela ukuthi enza kanje nakanje u-upload-e. Abantu-ke ama-Nazareth ami siyabona ukuthi Thobani le ngenzanga khona kahle wena ulungisile kwaba right. Ngiyabonga kakhulu, ngizocela ukuthi ungishayele upause lapho.